Ake ngibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa uKhathini uMagutshwa. Ngumshana kwaNgcobo Fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo ozalo uThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjwa. Yingwe le ehamba namabhubesi inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Uhlala kuyintokozo enkulu umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu kangaka impunga yesintu TV la sifundisana khona isintu sikhumbuzisane inyathuko yesintu eyayihamba okhokho bethu. Isintu ke bafowethu siwumgogodla wempilo zethu thina abantu abampishona. Ungabe uyathanda noma uthandi isintu siwumgogodla wempilo yakho. Amathonga alele phansi kothula lomhlaba yiwo asekela impilo zethu. Kungabe uyathanda noma uthandi, amathongo yiwo asekela impilo yakho wena njenganomuntu. Yingakho ngiyimpunga yesintu ngihlezi ngibakhuthaza abantu ukuthi babazise abantu abadala isebalala phansi kothula lomhlaba. Abantu abadala singabathathi kancane ngoba abantu abadala baphethe impilo yethu. Kubalekile ukuthi uma sinothando ngaphakathi enhlizweni zethu, abantu abadala sibanikeze lolo thando, sibakhombise lolo thando. Ngoba nabo bayokwazi ukuthi basikhombise uthando abasithanda ngalo. Kodwa thina uma singeke sibakhombise abantu abadala uthando lokubathanda nokwenza izinto ngothando sizenzele bona, nabo ngeke babe nalo uthando lokusenzela okuhle. Ngeke babe nalo uthando lokusithanda nokusithandela izinto ezinhle. Yithi bafowethu kufanele ukuthi siqala sibakhombise. Uzokhumbula ukuthi abantu abadala la bekhona sebephila emoyeni. Bephila emoyeni nje kukhona izinto ezamaphutha nezizidingo abathi mabehamba kulomhlaba bahamba bengazigcinanga. Abasenawo amandla ukuthi bazokwenza izinto zenyama, kodwa banawo amandla abangakunikeza wona ngenhloso yokuthi bafuna ubafezele lokho. Ngike ngidabuke kakhulu uma ngiza umuntu ekhononda athi abantu abadala babengenawo ngisho imbuzi, kodwa namhlanje sebefuna ukuhlatshelwa imbuzi. Mina ngeyami imali ngeke ngikwazi ukuthi ngikwenze lokho. Ukhulumisa kwengane, usadinga ukukhuliswa, nokudodiswa, nokuchushiswa. Ukuthi wena mawumuntu uphile enyameni, ayikho into onayo ngokuthanda kwakho. Kodwa konke unako ngentando yabantu abadala. Lento nayo uyiphathisiwe yithongo lakini, akusiyona yakho. Kodwa ithongo lakini linikeze wena ngoba nako likwethemba ukuthi izidingo zalo uyokwazi ukuthi uzigcine. Awukwazi ukukhononda ube nenkonondo nezinkulumo ezingalungile ukuthi abantu abadala bahamba bengenayo imbuzi, namhlanje sebefuna imbuzi, bahamba bengenayo inkomo, namhlanje sebefuna inkomo. Kufanele bayifune inkomo nakuba bahamba bengenayo leyo nkomo. Ngoba lamandla nawo akuwona wakho kodwa uwaphathiswe elinye lamathonga asekhaya. Kubalekile bafowethu ukuthi sibe nothando labantu abadala. Inkinga babebhekene nazo bangakwazi ukuzixazulula, sibasize ekutheni sikwazi ukuthi sibaxazulele zona. Uzokhumbula ukuthi nawe kunamaphutha amaningi onawo, kunamacala amaningi onawo. Amanye awo lawo macala uyozuhamba emhlabeni ungazange uziwalungise. Wena uqonda ukuthi uma usuhambile emhlabeni usufika okhokho bakho bekubuza ngalowo macala owenzile, akufanele abasenyameni bakulungisele wona lawo macala ngoba wena usekho enyameni ususemoyeni. Asingazoganga abafowethu nodadewethu. Ayikho into ebaluleke njengethongo. Uthando olukhulu lunikeza ithongo ngaphambi kokuba ulinikeze umfundisi wakhe esontweni. Yonke into enhle kufuna iqale ekhaya. Izinto ezinkulu aziqale ekhaya emathongweni ngoba kuyize konke okwenza enkolweni uma ekhaya ungenzile lutho. Namuhla bafowethu ngiyafisa ukuthi ngiyigcizelele impela lento ngoba kunabantu othola ukuthi bayayenza imisebenzi emsamo. Uma beyenza imisebenzi emsamo kodwa bayenzi ngothando, bayenza ngoba naku sebephoqelekile. Kunomuntu onyakazisa umsamo ngoba eseze wahamba waya kohlola ngoba nake nenkinga ethile. Kwafike kwavela ukuthi cha wena kukhona into ekhalelekayo kufanele ukuthi niyenze emsamo.
Wenziwa yini ukuthi amacala kini ungawazi? Wenziwa yini ukuthi izinto eziyizidingo zasemsamo wakini ungazazi? Yini ungahluphi ngezinto eziyizidingo zasemsamo wakini? Waze washawa yinkinga ngaphambi kokuba usukume uyobheka ukuthi le nkinga ezikwehlelayo zibangwa yini? Ukwenzelani lokho? Le nkinga obhekene nazo ngaba ubhekananga nazo ukuba uyahlupha ngomsamo wakini. Uphahla ubuze kubantu abadala ukuthi kungabe yisiphi isidingo enisidingayo, ngabe imapha amacala enifisa ukuthi sinithethele wona. Angiphinde ngigcizelele le. Konke sinako sikunikezwa abantu abadala. Asingabi nazo inkonondo zokuthi abantu abadala bayahlupha, bahlupha abantu abadala. Ngoba konke onako kunikezwe yibona, udinga ukuthi ucabanga izidingo zabo kuqala, ibone kufanele ukuthi beziqala ngaphambi kokuba kulandele zakhe izidingo. Manje nakasikwazi bafowethu nodadewethu ukuthi sizoba nenkonondo zokuthi abantu abadala kwasha kwacima kwavuna. Konke sinako okwabi, inkomo nazo ezabo, imali onayo yabo, umsebenzi osebenzayo wawunikezwa yibona. Ngenkathi lo muntu esetholile ukuthi kukhona into emkhinyabezayo phezu kwempilo yakhe, useyasuka manje uyoyenza leyo nto, useyogcina icala, akukho enhlizweni yakhe. Akukaze futhi kube khona enhlizweni yakhe ukuthi abenzele abantu abadala. Kodwa usekwenza lokhu ngoba uzibona efasekile. Kushayisa imoto yakhe, imali akasayiboni yashabalala, umsebenzi usumphelele. Sekuneyinkinga eziningi azibonayo abantu abadala esebezibangile phezu kwakhe. Abantu abadala sebevele bazibamba zonke izinto zabo. Waqala wahlupheka. Wena usulungisa ngoba nako usuxakekile. Ayikho into enhle ezokwenzeka. Lo msebenzi wakho ngeke uyibone inqubekela phambili. Nempendulo futhi kancane ukuthi uzibone uma wenza umsebenzi ngoba nako usukhaleleka. Akufanele bafowethu senze imisebenzi ngoba nako sekuphoqa. Abantu abadala bathanda umuntu onothando lwabo. Bathanda umuntu owenza into ayenze ngothando. Bathanda umuntu ovela afike azobapha isithebe kungonakele lutho. Umuntu okwaziyo ukubacabanga. Umuntu owaziyo ukuthi nabo labe khona bayalamba, nabo labe khona bayoma. Bathanda umuntu onjalo abantu abadala. Bathanda umuntu onenhliziyo ebathandayo, nabo bese bayamthanda. Bakwazi ukuthi bamenzele konke akufisayo. Sibona izinto zethu zilikhuni kangaka ingoba thina sizicabangela thina, ingoba thina asinalo uthando labantu abadala. Kodwa uthando labantu abadala siba nalo ngoba nako sifuna ukuthile. Uhamba wena emsamo uyohlaba ngoba nako ufuna kulunge lento ofuna ukuthi ilunge. Uya wena emsamo uyobahlabela abantu abadala ubapho ukuthile ngoba nako ufuna umsebenzi. Uma kodwa usutholile umsebenzi uyakhohlwa yibona. Ufuna wena kuze kukhaleleke into ethile, ufuna kuze kuphuka ingane egcekeni, ufuna kuze kuphuka inkomo, ufuna kuze kulahleke inkomo ngaphambi kokuba wenze okuthile. Kungani? Ngoba wena inhlelo zakho nazo, uphinde ube nenhlelo zabantu abadala. Kuthi kungonakele lutho, uqoqe wonke umndeni, uhlalise phansi. Mawuhlalisa phansi bese udonsa imbuzi. Uthi cha, phakathi kwalegceke ngiyafisa ukuthi ke sizogeza abantu abadala. Kunabantu abadala le ekhaya abahamba begula, bephethwe izifo ezithile. Kungenzeka kunabantu abahamba bexabene. Namhlanje nake sibageze nje sesenza inhlambuluko. Sithi sihlambulula bonke abantu ababekade benezifo. Sihlambulula bonke abantu abahambele entabeni. Wenze lokho nje ngothando ngaleko ukuthi bafowethu kuze kukhaleleke, singaze sixabane sodwa egcekeni, singaze sisondane sodwa egcekeni, kanti vele kwakunabantu ababezondana. Kodwa masingaba nothando sizokwazi ukuthi sijule ngenkinga abantu abadala babebhekene nazo phakathi kwegceke. Bahamba lezo nkinga zibakhungete bese sikwazi ukuthi sibalungisele zona. Ukhumbuleke bafowethu ukuthi emhlabeni kukhona uShembe emhlabeni. uShembe wazela lokho ukuthi amacala amaningi okhokho bethu nomkhulu bethu abahamba benawo sisondele kuyena, sihambe siyobathethela wona, sihambe siyobanikelela. uShembe bakhiphe esigodini sosizi, abatakule lapho beboshwe khona. Izinto sozibona ke nathi ke lapho ke zobe sezixeke emva kwalokho. Angifuni mina bafowethu ngiyimpunga yesintu ukuthi nginganitsheli lelo qiniso ukuthi uShembe njengoba ekhona emhlabeni uzela into ezijule kakhulu. uShembe uyena kuphela
okwazi ukulapha isilonda somuntu okethuneni. uShembe uyena kuphela okwazi ukufaka umuntu ingalo ekethuneni uma kulo muntu wahamba ingalo yakhe inqunyiwe. Lezo zinto ezijule kanjalo bafowethu siyadinga ukuthi sisondele eduze kwakho uShembe sifike sibanikelela abantu abadala. Abantu abadala nakhona kudinga ukuthi uyobanikelela ngoba naku sekucontentile nishayile ekhaya egcekeni. Udinga ukuthi ujule ube nothando lwabantu abadala, ube nothando lwegcekela kini, ube nothando lamathongo akini. Ujule ucabanga ukuthi konje ngingabanikelela kwini abantu abadala. Ake ngihambe ngonikela ngicela uShembe ukuthi abakhanyisele la bekhona ukuze bezobuya bazobukhanya phezukwami. Ake ngihambe ngonikela ngicele kuShembe ukuthi uma kukhona bakodakeni abatakule lapho dakeni. Ake ngihambe ngonikela ukuthi uma kukhona babengena ezibayeni zamanye amadoda bebuka abafazi babantu babathande. Namhlanje ake ngibanikelele ngibacelele intethelelo kuShembe. Ngicela ukuthi nemndeni ikwazi ukuthi bathethelele. Bafowethu angingawageqa amagula ngoba ngemuva. Ayikho into ebaluleke njenganothando lwabantu abadala. Uthi wenza umsebenzi wabantu abadala uwenza ngothando. Awuwenzi ngoba sekukhona into ekuphushayo. Abantu abadala bayamthanda umuntu obathandayo. Nowenza into ngothando. Ozovela enza isithebe nje ngothando kungakhaleleki. Uthanda bona nabo bazomthanda bamenzela izinto ezinhle. Nawe ke bathanda abantu abadala bakini, wathanda amathongo akho, wakhumbula amathongo akho, zihluphe ngamathongo akho ukuthi la ekhona kungabajabulile yini, la ekhona kungabakhululekile yini. Ithenye insizwa yathi izokwembula ingubo ifika lemphelandaba. Mayifika lensizwa yayikade iyokwenza umsebenzi wokwembula ingubo. Ngase ngithi mina akuhambe ophahla ubuze ukuthi ngempela le ngubo ofuna ukuyembula iyona yini, wazala wembethe ngempela yini. Ithi lensizwa yathi mayiphahlile silele ebusuku. Ithi kwaqhamuka abantu izisu zifuna ukobhajwa eqolo. Bamthuku labantu, bakhathele labantu, uyababona ukuthi bayadabukisa. Yabe isiphaphama lensizwa. Sizwa kithi gezana abantu abadala bakini bese nibapha isithebe. Ithi lensizwa kwathi makuqhubeka isikhathi baqhamuka labantu sebenamandla bezobonga. Bathi mzukulu sibonge kakhulu umsebenzi owenzile mkhulu kakhulu. Namhlanje nasesidlile, namhlanje nasesisuthi kwase kuphela iminyaka singadli. Kodwa wena unalo uthando labantu abadala bakini. Awukwazi ukubenzela into ngothando. Ubenzela ngoba naku sebeyikhalela, ubenzela ngoba naku sebebamba izinto zakho. Nakhona futhi uma usubenzela awukwazi nokulinda ukuthi babuye into zakho bazibuyisele esimeni. Akukwazi ukuthi uzokwenza into namhlanje kusasa usufuna izinto zibuyele esimeni. Akukwazi bafowethu. Ningabojwayela lezi zinto lezi ezimlingo zezilwane. Abantu abadala bayadlela zonke izinto. Abantu abadala mebefuna ukungipha imali bazofuna ukuthi yini engingayenza ezokwazi ukungilethela imali. Hayi, asingawageqa amagula ngoba semuke. Incwadi zempunga yesintu, mbukelo wempunga yesintu kuyakuphoqa manje ukuthi uzithenge. Kuyakuphoqa. Nazi-ke inombolo. Sishayele ufake i-order lakho uye ku-website yethu www.impungayesintu.co.za. Sizokuthumelela zona le ncwadi 1150 zikwi-special njengamanje. Ngicela ke bafowethu nizithenge nje ngokukhulu ukuphuthuma bafowethu, zithengeni nje nonke. Nibaningi kakhulu bafowethu, azingasithengi le ncwadi. Nibaningi kakhulu njengoba siwu-100,000 manje la kwimpunga yesintu. Hayi bafowethu, incwadi bafowethu zempunga yesintu zitholeni nonke bafowethu, ziwumphako wesizukulwane. Asiqhubeke njalo ke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.